Hi guys, sanibonani, welcome back to Chilling Gossip with the Papa. Ngiyabonga kakhulu for coming, you guys. Ngiyabonga kakhulu for isikhathi sakho. So to click on the channel, mangaboka subscribe, please do us a favor and subscribe. Like a video uyijwayeze njalo ukuthi mawuvula ama video uwa like nkosi yami. Kuyasiza kakhulu and share as well. To elsewhere, ngiyabonga kakhulu you guys. As I'm still on Uthando Nesthembu, ngizothanda ukwenza video ngomfana ka baba Mseleku, Mpumelelo Mseleku you guys, oyindodana ka Mayeni, uMayeni onkosikazi wesibili waka Mseleku. Into ekanjalo siyabona ukuthi uMpumelelo ngathi uthanda ukuhamba enyatheleni zika baba wakhe you guys, njengoba simbona nje emncane njalo usenesithembu sakhe yedwa nje phandle kwesikayise nje. uMpumelelo usenesithembu sakhe yedwa. uTirelo noVuyokazi siyababona amantombazane lapha abusy ngoMpumelelo. Ngingazi you guys ukuthi all sisters ngabe beyitshela ukuthi ngempela banayo ilife noMpumelelo. Ngingasho ukuthi ngiyabajaja, this is me just thinking out loud yabo, ngoba ke for me nje uMpumelelo sasemncane bekumele nje ayijolela sasemncane ethi lapha ngenkathi esevuthiwe bese ngaqala kuyenza lento yakhe yesithembu. For me akakavutha lo mntana, usajola nje nokujola kwakhe uyabona ukuthi ujola ngathi ucimezile. For me nje ngathi uvala amehlo, angazi you guys. Mase ngibuza ukuthi manje lamantombazane wona uVuyokazi noTirelo bayibona ifuture lapha noma bona bayibagijimela ukuthi ngoba kukaMseleku, okay kaMseleku Uthando Nesthembu yema ku TV yema reality TV show into ekanjalo udumo nayo yonke leyo nto bayicabanga yini kodwa ifuture yabo angazi you guys. I'm just thinking out loud like I said. Angazi siyabona ke on the particular episodes kuma episodes adlulile khona manje ku season 7, angazi noma ku episode 2 or 3 sengikhohliwe you guys. Sibona ke umama uMayeni benobaba Mseleku bekhuluma naye uMpumelelo regarding ngoba ubeza ne idea ebolile nje when it comes to me ethi yena ke kuzomela ukuthi mayaqala ukuthatha unkosikazi. Akakabathathi phela lapha, abakabe ngamakhosikazi wakhe basazintombi zako baby mama. Uthi ke yena kodwa umeqala ukushada ubhutiza uzomele ashade ivirgin. Sibona ke umama wakhe nobaba wakhe bemngenela nje ngempela ukazi ukuthi uchaza ukuthi for me nje I was like uchaza ukuthini uMpumelelo mayithi kuzomele mayeqala ukushada unkosikazi waqala kuzomela abe yivirgin. Bhutiza wena uyabheda wena. Cabanga nje esenengane unengane engaki noVuyokazi azibilini uTirelo ngathi uTirelo ulokukhulelwa into kanjalo igazi ngoba bobabili nje baboni bekhulelwe nje bonke boyi2. Angazi lo munye unengane seyikhulile ngathi waba nesinye isisu, lo munye ukhulela into kanjalo igazi. uMpumelelo ebese ekhuluma ngokuthi yena na mangabe eshada uzomele ashade ivirgin. So laba ngoba basewona ama virgin benziwa uyena sekumele yena ayofunana nevirgin. What about these two girls sebeneyingane zakhe kumanje? Uyabheda nje lo Mpumelelo Mseleku. Ingakho mina ngithi uMpumelelo akakavuthwa, uyajaha izinto ukuthi nje ngoba nje ufuna nje ukushowcase lento kababa wakhe nje Uthando Nesthembu. Kodwa ukuvuthwa akakavuthwa for isithembu sasemncane kube nje uyayeka yonke lento yesithembu ayijolele nje ashayele phansi. Angisho ukuthi ngeke azithwele ingane lapha emjoleni, sekuyasho ukuthi ke kodwa ke yokushada yona isithembu futhi akayiyeke nje yonke lento aqala nje abe avuthwe la emqondweni sasemncane lo mntana you guys. Kodwa ke sizothini ngoba ke i-reality show sayibuka Uthando Nesthembu sibona uMpumelelo senengane wazathi uyisifisa ngathi akaba nezinye izimomo ngoba ngathi uyise nje hayi ngoba nakuphela kuthi udiwo lufuza imbiza egcineni sothinik. So Mseleku and Mayeni blasted their son kuMpumelelo once a virgin before marrying his baby mama. Cabanga nje sebevele sebelala bese kuyoza omunye umuntu nje oyivirgin amthathe kubhude bese thatha laba emva omama bengane zakhe. Bemane lo Mpumelelo uyazini yangidina yonke leyo nto you guys. Like I said, because I didn't do those videos but I feel free to do them today. So Mseleku sibabonde behleli nomama Mayeni bekhuza uMpumelelo umekhuluma nje ukuthi yena uyothatha ivirgin. Mseleku and his second wife uNokukhanya Mayeni have reprimanded their son Mpumelelo Mseleku. This is another publication where I am on Facebook you guys. Mpumelelo warned him not to become a polygamist the wrong way. Obabaki. So Mseleku and Mayeni have recently expressed their disapproval towards their son Mpumelelo, who insists on finding a virgin before marrying his baby mamas.
This has sparked a heated debate on traditional values and modern relationships. So the couple's strong stance on this matter has brought attention to the importance of respecting individual choices and beliefs in today's society. Now reality star and polygamist Mpumelelo Mseleku and his second wife Mpumelelo Mseleku have reprimanded umntanabo and warned him not to become a polygamist ngendlela wrong. This is after Mpumelelo ethe yena ke he already has 2 children with these women. Shocked Uthando Nesthembu viewers when he said he wanted to marry a virgin before marrying these other kids. Now in the latest episode of the reality show, which aired on Thursday the 15th of February, Musa and Mayeni told Mpumelelo to do things the right way by marrying the 2 women with whom he has children before. You guys, of course, you guys naming Vumelana nabo ngithi hayibo elwedakiwe lo Mpumelelo. Imagine Mayeni told Mpumelelo ukuthi his thinking was not the right approach to polygamy. It's just very, very wrong. Ngabakhulelisa kanjani sebenengane ezikhulile bese wena uyofuna itshitshi laba abenziwe nguwe nje ukuthi bengabi ngamatshitshi asewona amatshitshi wena sofuna itshitshi udakiwe lona. He impregnated them while they were also virgins. Now he wants to go for another. Yazini amina nje udiwe lufuza imbiza when it comes to me. Mpumelelo nje umusa Mseleku nje iphumela udiwe lwafuza imbiza nje ngendlela ebuhlungu you guys. Anyway, uyise kuMusa Mseleku wasethi he knows Mpumelelo's 2 baby mamas umakamhlophekazi nomakasingabakho who were introduced to him and won't allow them to be left out when Mpumelelo gets married. Ayike yena umtshelile ke kodwa wathi angeke ngivume kuyothathwa itshitshi laba basale ngaphandle. Ngiye ngathanda nje ubaba Mseleku ngendlela kade emqondisa ngakhona umntana wathi angeke kulunge bathi ungazosidakela wena usitshela lengane kwane yakho nje udaka nje lento ade ikhuluma lapha Mpumelelo you angazi. So Mpumelelo's desire ke for a partner who aligns with his values showcases the complexities of navigating relationships in a rapidly changing world. This situation sheds light on the evolving dynamics within families and the challenges of balancing tradition with personnel preferences. Now, the clash of ideals between parents and children highlights the generational differences that often arise in family dynamics. As society progresses, it is essential to acknowledge and respect diverse perspectives on relationships and marriages. Hayi kodwa kuka Mpumelelo Mseleku ngokwezandla nje kube ngokwenyawo kube kudala kwahamba ngoba hayi ngokwezandla nje kuka Mpumelelo angiboni nje mina la amantombazana anawo echitha isikhathi eside nawo uyohamba ifunela lama virgin usemncane lo mntana le thinking yakhe naye nje saseyincane uzama nje ukuhamba enyatheni zikayisa ngaze ukuthi bayamphoqa noma yini yonke lento yakhe esithembe semncane kubulinde wavuthwa according to me. Anyway, I'm not his parent, this is just me thinking out loud. Mpumelelo kumele alinde avuthwe bese uzogana esevuthiwe esekhulile ngoba manje nje akajole nje ajole nje abe right ngoba uzobe inkinga esikhathini esizayo eseshadile esenethembu senamakhosikazi 2-3 ebona into enjalo emncane njalo uzobe bashiya hambe yofuna ama virgin le ngaphandle hayi yadakwa yonke lento kaMpumelelo Mseleku. But anyways, this is Uthando Nesthembu. Mpumelelo Mseleku being the son of Umayeni nobaba Mseleku, Umayeni being the second wife out of 4, something like that. Thank you so much you guys. Nikuthini ngodaba lo kaMpumelelo efuna nama virgin esenabantu ababili nje asebeyaziwa emndenini ebese yofuna nama virgin ethi uzoshada i virgin yokuqala. What about this baby masumele balinde nayo shada i virgin libe umamkhulu walaba yadakwa yonke lento according to me. But anyways, your thoughts again in the comment section. Ushuvo lwakho ke nango Mpumelelo esidakela bakithi. Like the video, subscribe ke bese ngizokubona ke ku video elandelayo. Bye.